Amen, haleluya. Ngiyanibingelela nonke bazalwane ngokuhlukana kwey'ndawo ngey'ndawo la enibukela nikhona bazalwane. Lo onibingelelayo umamncane osindisiwe, umntwana kaNkulunkulu omthandayo uNkulunkulu, ongumfundi kaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, bengicela nje namhlanje ukuthi sifunde ngaphansi kwesihloko esithi yini edala ukwahlukana. Iy'hloko ezahlukene but sizoqala ngaso isihloko esithi yini edala ukwahlukana kubazalwane. Haleluya bazalwane. Ngiyacela ukuthi sonke sivulele ngokwaJohane chapter 9 verse 16. Haleluya bazalwane. Ngicela ukuthi ngifunde mina-ke ngoba lo bengikubhalile encwadini. Ngakho abanye kubaFarisi bathi, lona akaveli kuNkulunkulu, lokhu engagcini isabatha. Abanye bathi, umuntu oyisoni angazenza kanjani izibonakaliso ezinjena? Kwaba khona ukwahlukana phakathi kwabo. Haleluya bazalwane. Siyathola la kuba khona ukuphikisana phakathi kwabaFarisi ngesikhathi bebona uJesu esiza umuntu ngosuku lwesabatha. So baphatheka kabi-ke bathi uyisoni ngoba weqela umthetho lo ukuthi liyagcina isabatha. Abanye bathi ngaba yisoni kanjani kodwa enza isibonakaliso esingaka, imangaliso engaka. So bazalwane, engifisa nje ukugqamisa lapho ukuthi ukwahlukana iBhayibheli liyakuveza kuba sobala ukuthi umthetho odala ukwahlukana bazalwane. Ngoba maqhuba lithi iBhayibheli kwaba khona ukwahlukana phakathi kwabo. Haleluya bazalwane. Mangiqhubeka-ke ngiyacela ukuthi nomzalwane lapha ekhaya ayivulele kwabaseKorinti 15 verse 56. Ofundeka kanje wona, ngizofaka nje ivesi leli engilibhalile, ulayini nje lo ngubhalile othi amandla esono ngumthetho. Haleluya bazalwane. Umthetho ungamandla esono, lisho njalo iBhayibheli. Haleluya bazalwane. Sengingena kwesinye isihloko-ke bazalwane esithi yini edala ubunye. Uthe usukhona umthetho bazalwane, kwase kwaba khona into edala ubunye bazalwane. Ngicela siyifunde kahle-ke. Ngicela sivule kwabaseKorinti bokuqala chapter 3. Haleluya bazalwane, siqala ku-verse 4. Haleluya. Bengicela sifundele u-anti kwabaseKorinti bokuqala. Fundeka kanje. Ngokuba nxa omunye ethi mina ngingokaPawuli, omunye mina ngingoka-Apholo, anisibo abenyama na? Pho uyini u-Apholo? Uyini uPawulu na? Bayizikhonzi enakholwa ngazo, kwaba yilowo nalowo njengokupha kwenkosi. Haleluya. Ngicela ukuthi uqale phansi kwabaseKorinti bokuqala chapter 13 verse 4. Ngazabe ngisho kahle. Chapter 3. Ngiyaqalisa Korinto bokuqala chapter 13 verse 4. Haleluya. Uthando luyabekezela. Amen. Uthando lumnene, alunamhawu. Amen. Uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunaqondo, aluthokozi ngokungalungile, kepha aluthokozela iqiniso, lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela. Amen. Siyabonga kakhulu, cela ugcine lapho. Amen. Bengicela-ke bazalwane ukuthi siyichaze-ke ngendlela uJesu alibonise ngakhona uthando. Haleluya bazalwane. Ngibhalile-ke kwahlukahlukana bazalwane. Ngabhala okokuqala, igama luyabekezela, lumnene, alunamhawu, aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunamagqubu, luthokozi ngokungalungile, luthokozela iqiniso, lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazela izinto zonke. Uthando alusoze laphela.
Haleluya bazalwane, bengicela nje ukuthi kule ngxenye ethe luyabekezela sivule uMathewu 26 verse 39. Haleluya. Khona sobona-ke impilo kaJesu la akhombisa khona ukubekezela bazalwane, ngoba uJesu luthando bazalwane. Uyilo uthando futhi uluphilile uthando. So konke sibukela kuye bazalwane. Ngiyacela ukuthi sivule ngokukaMathewu chapter 26 verse 39. Kufundeka kanje, waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Haleluya bazalwane. Ngiyacabanga siyayazi sonke le ncwadi bazalwane. Lapho uJesu kufika iy'khathi la sekusondele khona ukuthi ayobethelwa. So makufika lezo y'khathi lezo uJesu ukhipha amazwi athi, ngicela ungifundela futhi. 39. Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe. Amen. uJesu wangobuso bakhe, asizwe ukuthi uthini? Wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Amen. Bazalwane, uJesu ukhombisa ukubekezela la, noma eseza ukuthi kunzima lesimo abhekane naso, usefisa ngabe kuyandlula, uyabethelwa amashishane kwenzeke bese kuyandlula. So into esizwayo kodwa uJesu ukuthi unakho ukubekezela, ngoba uyasho ukuthi yes Baba, uma kungenzeka masidlule lesitsha, kodwa hayi ngoba kuthanda mina, uma kungcono kwenzeke mangentando yakho. So uyakhombisa ukubekezela ukuthi noma ngabe zinzima iy'khathi kanjani, kepha uyasivezela ukuthi kumele hlezi sihambisa intando kaNkulunkulu phambili, not yethu. Noma ngabe iy'khathi kuyenzeka ukuthi uyeza ukuthi hayi la ngizwa ngathi lento engibhekane nayo hayi ithe ukubanzinyana, kodwa masibe nokubekezela bazalwane, sikhonsilingise uJesu wathi kodwa makuyintando yakho makwenzeke njengokuthanda kwakho. Cela umzalwane ayaphinde ayifundele. Haleluya. Khona la lithi khona ingxenye ngibhalile futhi lumnene. Ngicela sivule ngoJohane 13:5. Sizozwa uJesu la aveze khona ukuba mnene bazalwane. Haleluya. Ngoba impilo kaJesu lesifunda ngayo bazalwane, ngoba nathi uthe kumele singabalingisi bakhe. Haleluya. Cela sivule uJohane 13:5. Fundeka kanje. Emva kwalokho wathela amanzi emcengezini, waqala ukugeza izinyawo zabafundi, wazesula ngendwangu abekhwice ngayo. Haleluya bazalwane. Bazalwane, uJesu umnene. Cabanga nje into emangaza kangaka. uJesu uyinkosi, kodwa simthola ehla egoba egezi abafundi bakhe iy'nyawo, ebasula nje. Bazalwane, siyambonga kakhulu uJesu ngokuba umnene, nathi simele ukuba mnene njengoba inkosi yethu imnene. Haleluya. Bese mangiqhubeka ngibhale ingxenye ethi alunamhawu. Ngicela sibheke futhi impilo kaJesu kuMathewu 16:15-17. Chapter 16 verse 15-17. Haleluya bazalwane, impilo kaJesu yonke lesikhuluma ngayo. Haleluya. Verse 15. Amen. Wathi kubo, nina-ke nithi ngingubani na? uSimon Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Haleluya. Siyathola uJesu la ebuza abafundi bakhe ukuthi abantu bathi ngubani, nanithi ngubani. So iphathi engiyithathile-ke bazalwane, ilapho uJesu esethi ubusisiwe wena Petru, ngoba lokho okukhulumayo akwambulanga inyama negazi, kepha uBaba osezulwini. Okusho uJesu benganawo umhawu, bemncoma nje umuntu, bekwazi ukuthi amncome umuntu, ukhombisa ukumncoma ukuthi ya lento oyikhulumayo ivela kuBaba. Kusho ukuthi leyo nto leyo uyayitusa ngoba ivela kuBaba, akakufihlanga lokho. Mhlawumbe ecabanga ukuthi ngahle kumphakamisa uPetru ukuthi ekhuluma izinto ey'vela enkosini, kepha akabanga namhawu, wakuveza nje lokho. Haleluya. Masiqhubeka ngicela sibheke ingxenye ethi aluzigabisi. Ngicela sibheke kuLuke 18:9. Haleluya bazalwane, uthando aluzigabisi. Ucela sibheke impilo kaJesu kuLuke
18 verse 19. Verse 19. 19. Kepha uJesu wathi kuye, "Ungibizelani ngokuthi ngimuhle na? Nakho omuhle, kakho omuhle, munye kuphela, uNkulunkulu." Amen. Haleluya bazalwane. Ngiyacabanga sizwele nje. UJesu bathi mabethi muhle, wathi why bembiza ngokuthi muhle? Kakho muhle kepha uBaba kuphela. UJesu uyavelana la njengomuntu ongayigabisi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Amen. Meliqhubeka lithi aluzikhukhumezi. Ngicela sivule uJohane 3:17. Haleluya. Verse 17. Amen. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Haleluya bazalwane. uJesu Kristu waseNazaretha naye khona la ayisholo naye uqobo. Wathi angizelanga ukuthi ngihlulele izwe, kepha ukuba lisindiswe ngami. So siyambonga nje uJesu bazalwane, ubonakalisile ey'khathini ey'ningi ukuthi akasikhukhumezi bazalwane. Bantu omunye umuntu bantu uJesu wayenganalo uthando, kepha wayenempakamo, wayenokuyiphakamisa. Wayezophakama athi uyinkosi yena efuna ukugqama ngaso sonke isikhathi, kodwa asimbonanga enza ngaleyo ndlela. Asimbonanga even ehlulela bazalwane. So kuyamangaza-ke makuvela kithi singabazalwane sihlulela, kepha uJesu eyinkosi yamakhosi singakaze simuzwe ehlulela. Amen. Cela siqhubeke bazalwane. Aluzifuneli okwalo. Cela sivule le ncwadi oyivulile bese verse 16 kodwa. John 3:16. Verse 16. Amen. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Haleluya bazalwane. Uthando aluzifuneli okwalo. Ithi incwadi aqeda uyifunda ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kepha abe nokuphila okuphakade. Ngenxa yothando uNkulunkulu unikele ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuze kusindiswe thina, hhayi ukuze kuphakame kugqame yona, cha, ukuze kusindiswe thina. Siyawubonga umusa ongaka. Amen. Mayiqhubeka ithi alucunuki. Cela uvule kuLuke 23:34. Uthando alucunuki. Verse 34. Kepha uJesu wathi, "Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo." Haleluya bazalwane. Siyamthola noJesu la, sebemushayile, sebenze konke abamenza kona bazalwane. Kuningi nje abamenza kona bazalwane. uJesu bemshaya, bembiza ngamagama, bemubhinqa, kepha utholakala esho amazwi bazalwane akhombisa kona ukuthi akacunuki. Uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Uthando lungaka bazalwane. Umuntu usumshaye wamenza yonke into, kodwa umthole esakuthanda, esakucelela uxolo. Siyambonga uJesu Kristu waseNazaretha bazalwane. Ngicela sivule siqhubeke futhi kuyingxenye ethi alunamagqubu. Kusasho okufanayo-ke nakule ncwadi besiqeda kuyifunda bazalwane. uJesu ukhombisile kule ncwadi esiqeda kuyifunda ukuthi akanamagqubu, ukuthi sebemshayile, bamthuka, bamenzani, kodwa uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Nathi bazalwane ngoba sibantwana bakhe, uJesu Kristu waseNazaretha ufuna siphile leyo mpilo. Uma sesiwuKristu nathi sizidalwa ezintsha bazalwane. Okwaqala kundlulile. Okusho ukuthi nawe mzalwane, makwenzeka umuntu uyakushaya noma uyakuthuka noma uyakuzingela noma uyakubhinqa noma ngabe uqamba amanga ngawe, kodwa mthande, mkhulekele, umcelele enkosini intethelelo. Amen. Mayiqhubeka bazalwane ithi alithokozi ngokungalungile. Ngicela sivule kuJohane 11:40. Uthando aluthokozi ngokungalungile. Cela sizwe futhi impilo kaJesu. Verse 40. uJesu wathi kuye, "Angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na?"
Haleluya bazalwane, ngiyacabanga siyakhumbula sonke siye sakufunda ngokudlule ukulunga, ukuthi kuyini ukulunga bazalwane. Ukulunga sichazile kabanzi ukuthi kungukuphila ngokukholwa. Elithi iBhayibheli, ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uSimakade. So uJesu Kristu bazalwane uyaveza-ke la ekhuluma noMarta. uMarta endleleni yabo kuyovusa uLazaro ubekhombisa ukuthi unokungabaza. So uma ekhombisa ukuthi unokungabaza, uJesu sekuze kumphatha kabi lokho, yingakho esezekhuluma la mazwi awashoyo. Ngicela ungifundela futhi. Verse 40. UJesu wathi kuye, "Angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uzakubona inkazimulo kaNkulunkulu na?" Amen. uJesu seze usho ngokuthetha ukuthi angishongo na ukuthi uma ukholwa uzakubona inkazimulo kaSimakade. So uJesu uyaveza la ukuthi akumthokozisi uma umuntu engakholwa, uma umuntu engalungile. Haleluya bazalwane. Masiqhubeka, lubekezela izinto zonke, lukholwa izinto zonke. Cela sifunde ngokwaJohane chapter 6 verse 8 to 11. OkwaJohane. Haleluya bazalwane. Verse 8. Amen. Omunye wabafundi bakhe, u-Andreya, umfowabo kaSimon Petru, wathi kuye, "Kukhona umfana lapha onezinkwa zebhali eziyisihlanu nezinhlanzana ezimbili, kepha kuyini lokho kwabaningi kangaka na?" UJesu wathi, "Bahlaliseni abantu." Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi-ke amadoda, umumo wawo kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. UJesu wazithabatha izinkwa, wabonga, wayesezabela ababehlezi phansi, kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo. Amen. Haleluya bazalwane. Ngiyabonga, siyabonga kakhulu siswethu. Bazalwane, ngiyajabula kakhulu-ke ngifake le ndaba le, angithi kwi-point ebilithi lukholwa izinto zonke. uJesu la bazalwane ubabuzile, lithi iBhayibheli wababuza ukuthi yini bangayidla. Omunye wabafundi bakhe useveza ukuthi hayi sizodla izinkwa, omunye uveza ukuthi izinkwa nofishi, khona umfana simbone kuphethe. So bazalwane, into engifuna ukuyiveza la ukuthi bayiveza lezi zinto lezi banokungabaza, kodwa uJesu ngoba lithi iBhayibheli uthando lukholwa yizinto zonke. uJesu uyabonisa ukuthi noma bezisho lezi zinto, lama-idea abanawo bazalwane, bebeka le mibono abanayo mayelana bazokudla, akaba-discourage bazalwane, kodwa ngoba unothando uyathatha kona lo mbono wabo, nangempela useyayithabatha izinkwa uyazibusisa, ziyanda bazalwane. uJesu nathi ufuna sibe njalo, uyiphilile, ube example empilo bazalwane ekumele sibe yiyona singabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Mayiqhubeka ithi luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke, uthando alusoze lwaphela. Ngicela kule ndaba ethi uthando alusoze lwaphela sivule kuRoma 8:35. Uthando alusoze lwaphela. Haleluya bazalwane. Verse 35. Amen. Ngubani ozawusahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma uhambaza, noma ingozi, noma inkemba na? Kulotshiwe ukuthi, ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, sithiwa yizimvu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingelosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla, nakuphakama, nakujula, nanto enye edaliweyo, akuyi kuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu iNkosi yethu. Amen. Haleluya bazalwane, siyabonga kakhulu. Le ncwadi iyaveza-ke ukuthi ayikho into yokuhlukanisa nothando lukaKristu Jesu. Sekuyabalwa-ke izinto ezahlukahlukene bazalwane, ngisho ukufa,
ngisho yonke into edaliweyo, ngisho izinhlupheko, ayikho bazalwane into ezosihlukanisa nothando lukaJesu. UJesu uyasithanda bazalwane. Khona omunye umzalwane wakwashera umbono wakhe-ke bazalwane. Mayichaza umbono wakhe uthi waboniswa abantu shuthi sendaweni la balindele shuthi eHides. So mayibona abantu base-Hides uthi waboniswa-ke, then useboniswa noJesu ukuthi noma sebese-Hides vele abanye sebendlulile emhlabeni, kodwa still usabathanda uJesu Kristu bazalwane. Usezwa ubuhlungu ngabo, usakhona ukubathanda, okusho ukuthi ngempela lokho bazalwane kuyafakazela ukuthi ngempela ayikho into yosihlukanisa nothando lukaJesu Kristu. Ayikho into yosihlukanisa nothando uJesu Kristu analo ngathi. Bazalwane, ngicela ukuvula nencwadi futhi efakazelayo etholakala ku-Amahubo 34:19. Hallelujah. 34:19. Hallelujah. Uvesi 19. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyakumkhulula kuzo zonke. Hallelujah bazalwane. Ngicela nje sibambe le part yokugcina ethi kepha uJehova uyakumkhulula kuzo zonke. Ukube engasithandi bazalwane uJehova makufika inhlupheko bengakaze asikhulule, kepha uyasikhulula kuzo zonke ngoba uyasithanda. Okusho ukuthi bazalwane makufika ikhathi zey'nhlupheko uJesu uyasithanda. So bazalwane nje okwethu nje ukumbonga, ukumdumisa njalo, futhi nathi ukuthanda njengoba nathi sathandwa, nathi ukudlulisa sithanda omakhelwane bethu njengoba siy'thanda thina. Thanda wonke umuntu. Hallelujah bazalwane. Enye futhi engithanda ukuyiveza kubhalwe nokuthi nokubandezela akusoze kwahlukanisa nothando lukaJesu. So bengicela-ke kuleyo phathi leyo sivule uPetru wesibili chapter 3:9. Hallelujah bazalwane. Ngicela nje sivule uPetru wesibili 3:9. Yes. Uvesi 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, njengalokhu abanye bathi kungukulibala, kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Hallelujah. Bazalwane, inkosi iyasithanda, and inkosi bazalwane ayilibele njengoba iBhayibheli lisho. Ayilibele bazalwane inkosi ukuthi izolanda ibandla layo, kepha iyasibekezelela bazalwane. So nalapho inkosi iyaveza uthando bazalwane, inkosi iyasibekezelela, ayilibele. Okusho ukuthi yithi esidileyayo ukuthi siphenduke, kepha yona inkosi bazalwane hayi ukuthi ilibele, nebdi iyasithanda, ingakho isibekezelela. Hallelujah. Bengicela nje futhi bazalwane siphinde sivule lapho bazalwane. Okay, noma sisamcela futhi ubuyele lapha ku-1 Corinthians chapter 3. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna uvezele la iphathi khona la eveza khona iziphiwo zikamoya. Noma noma lapha ngiqhubekela kuzobela khona la. Hallelujah bazalwane. Makuqhubeka ngibhalela ukuthi iziphiwo zikamoya ngaphandle kothando ngeke zisifake ezulwini bazalwane. Uma uJesu Kristu esibusisa ngeziphiwo zikamoya, masizenze sisothandweni ukuze singeke bazalwane samukele ukulahlwa kwaphakade. Hallelujah bazalwane. Ngicela sivule ngokukaMathewu. Bien, ngokwamathewu 7:22. Hallelujah. Mathewu 7. Yes, verse 22. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Hallelujah. Bazalwane, kuyavela la encwadini bazalwane eqeda uyifunda u-anti wethu ukuthi abaningi bayofika ngalolo suku kimi bathi Nkosi, Nkosi, asiprofethanga
asiprofethanga yini ngegama lakho, senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi sukani kimi nina benzi bokubi. So bazalwane, kule phathi le kuvela ukuthi lento le bese ngiyichazele ngaphezulu ukuthi noma ungazenza lezi zimangaliso kepha ngaphandle kothando bazalwane singewubona umbuso wezulu. Anti bengifisa futhi ukuthi uveze incwadi la ivezwa khona ukuthi ukuprofetha kuyophela, kuyokhanuka, yes, kuyophela ukuprofetha, izilimo ziyophela. Amen. Ngicela ukuthi uphinde uveze leyo bazalwane sesizovala. Haleluya. Ngoba namhlanje bazalwane sizofunda ukubaluleka kothando bazalwane, ngoba kuyondlula konke. Uprofetha sofika isikhathi sokuthi kuphele uprofetha bazalwane. Ukwambulelwa kuyofika isikhathi sokuthi kudlule. Izilimo bazalwane kuyondlula bazalwane. Kepha uthando losala lumile inguna phakade. Sacela ungifundele anti. Chapter 14, 1 Corinthians chapter 14. So Corinthians Chapter 9. 13, verse 13. Ukuthi luyaluphela uthando. Yes, uprofetha kuyawukhawuka. Haleluya bazalwane, siqhulisa kakhulu bazalwane. Okay, uverse 8. Yes, amen. Uverse 8 funda kanje, uthando Sacela uqale phansi incwadi ethi ubani? abaseKorinto bokuqala chapter 13 Amen. uverse 8. Amen. Uthando alusoze lwaphela, Haleluya. kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka, Haleluya. nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka, Haleluya. nokuba kungukwazi kuyakukhawuka. Amen. Qhubeka. Haleluya. Ngokuba sazi ingxenye, siprofetha ingxenye, kepha nxa sekufikile okupheleleyo, lokho okuyingxenye kuyakukhawuka. Haleluya. Bazalwane, malichaza la lithi uma sekufike lokho okuphelele kuyobe sekukhawuka ke lokho okuyingxenye bazalwane okuchazwe ngaphezulu. Uprofetha, izilimo, nokuba nokwazi bazalwane, lezo zinto lezo ziyingxenye. Sofika isikhathi sokuthi zindlule bazalwane. Mase sekufika uJesu Kristu waseNazaretha, lezo zinto ziyobe sezima. Uma singamile othandweni bazalwane lunguJesu Kristu waseNazaretha, siyosala sesiprofethile, siyosala sesikhulume ngezilimi, siyosala sibe nokwazi, sisale sambulelwe izinto ezinkulu. Bazalwane siyamnxusa kakhulu uNkulunkulu. Sengathi nawe ungayinxusela mzalwane, umcela uNkulunkulu uthi Nkosi ngiyenze ngihlale ngisothandweni ukuze ngeke ngisale uma ubuya ukulanda ibandla lakho. Bazalwane uJesu uyabuya masinyane. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi sonke sihlale siyilungiselele bazalwane. Haleluya. Siyabonga.